Lena-ke yindawo ejulile ke le. Yingakho itholakala inamasayini afana naleli bhayi. Njengoba kwaziwa-ke ukuthi ngesilungu kuthiwa red means danger, okusho ukuthi-ke leli bhayi leli asilifakanga ke namuhla ngoba kuza nina. Yibhayi elihlezi likhona. Khumbula, ngithe yonke into mandukubi yenziwe la ekhaya. Siyafundisa ngayo ngenxa yokuthi isintu sala ekhaya sijulile. Leli bhayi lisho ukuthi uma ungena la, angithi uyayibona iy'mpande zomuthi zababa zashuqula ompondo naba. Manje lento isho ukuthi uma ungena la ekhaya, la endlini, ungena at your own risk. Ngoba phela ngithi nayi nje isayini, futhi nawe utsheliwe ukuthi le nyoka ozoyithatha la idla 1 2 3, wathi wena kulungile, usungenza noma yini. Ngakho ke uma usungene la, usufuna ukuba usomaqhuzu, ufuna usufuna ukuphila impilo yasemkhathini, usufuna ukuphila impilo ukuthi ungehlulwa yilutho. Manje ke lesigodlo sakwa 2 plus 2 lesi akudlaleli nanoma ubani. Size ubone nali ke ibhayi leli lisho amandla le. Eyi wo, abantu bazi ukuthi isinyama, indwangu emnyama akusebenzi, isinyama le higher grade le isho ukuthi lento le amandla lawa amakhulu. So uma ungena la kulezi zinto ey'jule ngendlela eyisimanga, angithi mina ngikhipha izinto ey'philayo nginika abantu. Manje ke la usuke ususithathile isinqumo wena esayidini lakho, savumelana mina saze safika esigabeni sokuthi uyangena la nge-risk yakho. Uma ngithi nge-risk yakho, zikhona izinto ongayithatha la uthi uma ufika ekhaya kubhubha umndeni. Asikubeke nje kucace lokho. Zikhona izinto ongathi uma uyithatha la futhi ufike ekhaya umndeni ungabhubhi. Konke kukhethwa nguwe, konke kudecide nguwe. Sikuphi? Silapha yaphansi. So asiveli thina sikuthenge sikunike isinkwa esibrown ungasifunanga isinkwa esibrown. Angithi la kuhlala umjakajaka, la kuhlala bona lapho omathuluzini, la kuhlala omabhejageje, la kuhlala ondumezulu. Kuyaziwa-ke ukuthi mina ngiphatha obholojo, lezi iy'poko ey'nkulu ey'kwazi ukudestroy umhlaba. Manje-ke la uma ungene la usuke ungena ngokwakho wena, mina ngikwazi ukukunqabela ngoba phela nawe usuke unginike iy'nto zakho. Angikwazi ukunqaba mina, ngizokufaka la, wena uthathe lento oyifunayo uqede uhambe uyophila kahle.